Kwasukasukele. Sibingelele udokotela lo unkunze malundalunda uDlamini phansi le kwaceza la atholakala khona isigodi sakhe kuKwaBrush isteshi sakhe kuKwaNdlovu eManazaretheni la ufike wehle khona. Namhlanje ke sithande ukuthi ake sikhulume nganayo inkinga bonke abantu ababhekene nayo. Abantu bayagula kabasindi. Abantu la umuntu athi usehambe khona inyanga kodwa ekhaya ushintsha inyanga akwenzeki mehluko. Baningi abantu abakhalayo othola ukuthi sebeyilandela inyanga zendlule ku10 zonke izikhuluma into eyodwa zithi izofika zikwenzela umsamo wakho uqonde kodwa akwenzeki lutho. Unomuntu ogulayo futhi ekhaya akasindi nishintshana ngokugula ekhaya akunanhlahla ebakhona ekhaya into zeni zonke ezimnyama. Namhlanje ngithe ake ngikhulume phezulu kwaleso sigaba saleyo nkinga obhekene nayo ekhaya ongenzeki lutho phezulu kwempilo zenu. Isho nizama into zenhlahla wena zikusebenzeli nomndeni wakho kodwa ukhokhile enyangeni. Namhlanje sokhuluma ngokhamba. Emandulo bekuthi uma bengasaboni izinto kahle ekhaya ukulunga kwazo bagaya ukhamba. Even inyanga uma ingasaboni kahle noma umsebenzi wazo kudala inyanga bengasebenzisa ukushisa izibunge nani bezikhuluma nedlozi zishisa impepho emsamo maqedane bese zenza ukhamba lokuthi zipha abantu abadala zizocela ukuthi cela ukuthi uvuleke umsebenzi. Ngeke ngakhula kakhulu mina ngizalwa inyanga uDlamini bengubuka lokhu baba bengekho into beyishisa noma beyenza bekuthi mayibona umsebenzi ushona phansi agaye ukhamba akhulume nabadala maqeda nobona uvuleka umsebenzi okukhomba ukuthi ukhamba bekuyinto ebaluleke kakhulu ukwenza utshwala lekhaya. Manje thina umqonde siwuphawu njengamanje siphiwe umuthi esikwazi manje ukuthi senze ukhamba sixhumanise wena nabakini sivulele wena inhlahla nabakini ukuthi bakuzwe noma kuthiwa bekunomdliwa osikwazi ugeza sikwazi ukuthi idlozi lakho likuzwe ungalandanga nyanga ngoba inyanga isikhathi esiningi wena usuhambile sifulela abantu ukuthi usehambile la ekhaya abantu bayagula basindi la ekhaya inhlahla isekho ayenzeki sikwazi ukuthi sikwenzele lo muthi sikwenzele ukwazi ukuyokwenza lento ukuyibone ubone umehluko pheke wempilo yakho yenzeka. Abantu abaningi bayazi ukuthi ekhaya uma kunenkinga kwakuxabena abantu kuye kushwelezwe kuthiwa kufanele kwakhiwe ukhamba. Ekhaya abaningi bayazi ukuthi makuthiwa kufuneka kube nabantu abaneyinkinga komkhulu noma amakhehla ayexabene kwakuswelezwa ngokhamba. Ekhaya futhi bayazi abaningi ukuthi uma kunabantu okuthiwa kufuneka kwenza itiye umenzele ekhaya bekusetshenziswa ukhamba futhi. Manje ke la into esifisa ukuyikhuluma abantu ukuthi bayiqonde namhlanje ukuthi unomuthi la ekhaya la okwazi ukuthi sikwenzise ukhamba ungabizanga nyanga uhambe wenza ukhamba ekhaya sikunikeze lo muthi maqedane uthenga ibani ezizinhlobonhlobo mawufika ekhaya lezi bani ufika uthathe lo muntu ugaya isicathulo uyezwa ozobika ngase emsamo ukuthi usuyilandile inyanga usenudlile umuthi izinto kayilungi la ekhaya. Maqedane bese nithatha lolu khamba ilona enicela ngawo ngabe kuthiwa bekunomdliwo ongaphumi lapha ekhaya noma kuthiwa nicela kuwo lo mdliwo wake okushiwo ukuthi kunomdliwo lapha ekhaya noma nicela kuleso sipoki leso ke siphila lapha ekhaya kodwa lolu khamba nifike limise maqedane bese nithatha lamavovo alo
maqedwe bakubiza ngamasici abanye. Seniyaphuma ke niya ngaphandle nalezi bani usukhulumile uthi ke asiphumeni ke manje nalo ukhambe engicela ngalo nezingane zami nekhaya ukuthi ngiyacela ke kube nomehluko la ekhaya sesixakekile sihambile zadela akuphili umuntu la ekhaya abantu bayagula bashintshana ngokugula la ekhaya kunanhlahla akushadi umuntu akunamuntu osebenzayo ayikho into elungayo la ekhaya. Seniyaphuma ke namasicalo lokuhamba niya ngaphandle seniyogeza ke manje ngalomuthi nalobu bunsila eniyobugeza ngaphandle ngalomuthi nifike nimbele ngaphandle nikhulume ngalamasici manje alolo yakhamba enicele ngalo uyezwa. Inkinga mawukhumbula zonke zila ishitiye lezwa ngokhamba ekhaya yonke into enibika injweleza amacala makuthiwa ufuna kushweleze nikhumbule ukuthi ukuhamba nonke nisebenzisayo. Senifika le ngaphandle niyabika nalamakhandlela nithatha amagazeni niwafaka ngeinalithi lamakhandlela nishisa lo muthi niyageza ngalamasici ukuthi nigeza yonke imkhokha. Ukhumbule ekuqaleni uma uzoqalisa lento niqala ngaphandle komuzi elothini kunomuthi wenhlambuko oqala nifike enhlambukeni senodwana ukuthi nizingane la ekhaya nizalwe mumva nina einkingeni zonke ezenzeka uyacitha ihlambuluke zonke manje la uqala khona uma ususukile khona senibuya ke nizokwenza lento yalolu khamba la ekhaya maqeda neseniyaphuma nifike niyageza niyahlambuluka le ngaphandle niyagqiba niyabuya usuya ke emsamo manje usufika emsamo manibuya uthathela amasici futhi uthatha lo muthi usuzowushisa ke manje la emsamo la ekhaya mawushisa usuyaxoxa uthi la ekhaya kwenze ukuthi nokuthi phezulu impilo zethu siyacela ke manje ngalomuthi nangalamasici sicela ukuthi khanye zonke inhlahla zethu usuthatha lamasici futhi nalomuthi usuyachela ngawo la ekhaya ukucela isimo sento einhlahla la ekhaya ukuthi usulande yakhula inyanga izinto kayilungu uzoyibona ke izinto siyalekelela umuthi lo esiuphiwe oshiswa uyizizwe zala ekhaya ezikwazi ukuguqula idlozi ezikwazi ukuguqula yonke into la ekhaya ukuthi iqonde ilokho besifuna ukuhlukanisa kakhulu ake ngibonge ngudokotela inkunzi emalunda kwaDlamini phansi kwaceza. Sanibonani igama lami ngoPhumlani ngingwabuthelezi ngokwendawo ngitholakala le kwaNongoma ePhambanweni ngeke ngaba lo muntu lo onenkinga kakhulu ngokwekhanda bengiphathwa likhanda kusona ngincane ukukhula kwami ukubuthaka kakhulu bokule ikhanda belikhuxuzela kakhulu beyikhanda bethododela linamanzi la phezulu linenkinga eziningi khambeni kwesikhathi kuhamba isikhathi ubona lento le iyangiqinisa angikhona ukusebenza ebusuku nje nasemini ngoba lo muntu ongathi alokwehlezi engacabanga ngenze lutho the kuhamba kwesikhathi nesikoleni ngicina ngisengiyanga ngisho esikoleni kuthi makuhamba isikhathi sihamba isikhathi agcina ukuthi mase kufuneka ukuthi ngithole usizo thema ngithola usizo lube lula ke musi bongiluthola ekhaya ngilithole umalume kuyena osiza abantu le kwaDlamini udokotela inkunzi emalunda uyena ongisiza kakhulu kuleli khanda leli ngoba bengumuntu bebuthaka into eningi ngasakhona ukuzenza ngasahambi nje ukuhamba lo muntu ohlala ehlezi ngaze ngithi ngahlahle lekhanda leli belengivimba lento eziningi ngoba even ngisho isikole ini bonke into emibimile kodwa ngoba ngihambe ngaze ngafela kudokotela inkunzi emalunda umalume kimi ngiyazi abanye bazodideka mhlawumbe umalume kimi nawu ungezwe ithola usizo abantu abayeke ukuhamba beyibhedlela esibhedlela usahamba esibhedlela uqhaqhiwe ekhanda uma usuqhaqhiwe ekhanda ingqondo yakhe yalimazeka kanti la uyeza la kwaDlamini efika umalume akubhemisa umuthi ukhiphe lamanzi la sekhanda ahlaza ehlale phansi ubuyele empilweni sakho ekwelaphe uqhubeke ube right. Uningi akwenzayo akukhona kuphela ukuthi ulapha amakhanda kuphela kuningi akwenzayo abaningi bayangifakazela abaningi bayibonile imanga babasindile abantu basebenza abanye iyavuka imizi uyelapha kakhulu ngabe unomoya wasemanzini umoya wenzuza ngabe
uneyinkinga emsebenzini zidala iphambili siyakwazi iguqule ibuyele besesimeni uyasiza kakhulu uyasebenza ngeze ngakubala konke kodwa ngabe ufuna inhlanhla ufuna igubhu ufuna ini uyakwazi ukwenzela kube into yakhe eqondile eclean ezohambisana nawe engeke izwe nesidalo sakho ezoba clean kuwena. Sanibona Dlamini umphumlano wandwandwe ngila kwaBudlamini ongithandazi osiza abantu uqale nje ngonyaka ophelile into bingiphethe uma sifake ulala ebusuku ngibona abantu phela ngathi baphethe izikhali bengisiyaza ngazingalali ebusuku ngoba bangisiyaza ngazi izikhali kuze kusekuseni ngalele thothi phela iviki ngalala ebusuku ngayitholi kahle ngibe nenkinga yamehlo ngezwe ngomunye ukuthi kunobaba uDlamini okwaBrush unkunzi emalunda osiza abantu ngafika la kumkhulu kodwa ngachatha wasethi ngibuyele ekhaya watamba bangibuyisa entambama ukuze akwazi ukuthi angilaphele ngingapha oyakwazi ungilaphela ekhaya ngahlala ke la unyawuphelile ngaphuma sekushaya uDisemba ngabuyela ekhaya sengiright ngasindizala kuye ngoba bengelapha khona begcikeni ngichatha ngiphalaza ngigquma ngigeza engithandazela engisempophomeni ukuze nami ngcine ngiza kuye ngeza ngoba sengizwe ukuthi uyasiza impela ngangifika kuye saxhumana naye ngafika sizakala kuye abantu abaninkinga abasakwazi ukuhamba abagule ukuthi abasakwazi ukuzenzela izinto eziningi bayakwazi umkhulu ukuthi abasiza kanjalo mhlawumbe unenkinga mhlawumbe ufuhla ngokuthi omunye usalala phansi umesithi uyaqukula uyakwazi umkhulu abantu kanje kubasiza nokunyeke nezinye izifo eziningi uyakwazi ukuthi abasiza uzabe lapha kuzona njengamanje nje sinawo usisi la obefike okhona njengamanje la ekhaya esinaye ofike naye ethwele engakwazi ukuhamba njengamanje usayakwazi ukuhamba khona bebaleni cha ngiyabanxusa abantu ufuna umsebenzi ufuna inhlahla uyeza lapha unkunzi emalondondo kwaBrush kwaDlamini cha yena uyasiza impela kakhulu baningi ngathi nami phambi kwami bephuma bengena bezothatha inhlahla kubaDlamini cha hayi yena impela ngiyamvuma uyakwazi ukwenza umsebenzi wakhe. Siphinde sibingelele kubabukeli udokotela lo uDlamini unkunzi emalunda phansi kwaceza ubizwa kanjani igama dume ngalo lelo lobunyana kungenzeka ukuthi mhlambe uyaqala mhlambe ukungibona awujwayele isikhathi esiningi ke sinokuba khona la kodwa ngizoke ngichaze kafushane kuwena mhlambe uqalayo ukungibona namhlanje ngobizo lwami ukuthi lo msebenzi waqala kanjani ungenwa ilomsebenzi kube isikhathi esidanyana bengumuntu engawuthandi ngoba ekhaya bekuphilwa ngawo ubaba eyiwo ngubona ukuhlupheka abantu begula nami ngisiza lapha ngibabeletha ngenza yonke into ngibachatha kodwa bengakuthandi ngangitshela ukuthi ngumuntu nje ozohamba eyoyisebenzela nangempela thema ngiqeda isikole ngahamba ngaye eGoli ngafike ngasebenza ngaqashwa ngaphinde ngahamba ngaya eMpumalanga eLimpopo eMakopane la engangisebenzela khona emayini yakhona khanda imayini khona la kwangiqala khona ukungiqinisa la obengivele ngigule khona mangiqala ngigibele emathangweni la engangisebenzela kuwo kuvele ngene into einkungu igcwala inkungu lapha izothi mayisondela abantu enginabo ngibabone bencipha kancane baze baya ngokuphela umuntu mayiqala ngathi uyaphela bese ngishayeka phansi ngiwe ebusuku njalo mangilelo befika lo mkhulu angitshena ukuthi angibuyele emuva kunomsebenzi anginike wona wazi umsebenzi ke waphela ngayeka ngabuyela emuva ngafika eGoli ngafike ngagoloza futhi ukwehla ngahlala ngithema ngihleli waphinde futhi uyafika lento ngikhumbula ngiwa etrainini abazi gymnastini la engawela khona uma sengehlile lenkungu ingene etrainini mamehle encipha abantu bencipha bephela amaqedane ngawa phansi
kwathi makubizwe ambulance maqedane ngaphila ngavuka. Wakhumbula mina ngakhumbula ukuthi ebusuku kuthe mangilele ngalikhumbula lekhehla elifikile ukuthi likhulumile nami leli khehla maqedane ngakhumbula ukuthi no lo mkhulu akasafuni ukuthi ngisebenze. Ngabuya ke ngaqala ukuthatha umsebenzi. Umsebenzi kangithwasiswanga umuntu mina. Bengiyela mina emanzini kuthiwa hamba emfuleni ngesikhathi so ngihambe ngivuke ngemanzini ngibuye khona makuthiwa thatha umuthi so. Ngokwesifundo kwesokuthi semhlabeni idlozi ngeke likufundise yonke into. Okuningi ngufundile ngedlozi okuningi ngufundile futhi ngokuthi ngiyimisele ngokwazi izinto eziningi. Umsebenzi wala ekhaya ke umsebenzi ojulile ngezinto eziningi. Noma kuthiwa uhlushwa inzuza emzimbeni ngoba kunabantu abahlushwa inzuza ayiyokuthwasa ukuthini kufuneka uthwasa uyiye emzimbeni wakhe efuna ukuhlambululwa maqedane inhlahla yakhe ivuleke. Izinto lezo esiphiwe kakhulu ekutheni umuntu asizakale. Ukufa okuningi isha abantu abagulayo ngeindlela ezahlukene abafuna abantwana la ekhaya. Sinabantu abaningi abanabantwana bebe ngabathola abantwana bayasizakala. Ungabe ufuna igubhu la ekhaya zenhlahla siyazakha la ekhaya. Kuyisifundo kakhulu esikufunde kakhulu nangedlozi lisikhombisa izinto eziningi sikwazi ukuthi sihambe ngaleyo ndlela. Nabantu abafuna imisebenzi la ekhaya abaningi abazi udokotela enkonzo emalundalunda la phansi kwaceza bayazi ukuthi uma ufuna umsebenzi uyasizakala umsebenzi uyawuthola la ekhaya. Kakhulukazi nabagulayo abagcwele umuzi bahlale bekhona la ekhaya abagula ngenhlobonhlobo zabantu abangakhona ukuhamba abanye abagulayo baphethwe amalumbo abanye baphethwe ikhanda lelinamanzi. Siyakwazi ukukhipha lawo manzi ekhanda. Abanye kungene into elidliso kuhamba inyoka eswini siyakwazi ukuyibulala zonke lezo zinto. Imisebenzi leyo esikwazi ukusiza ngayo abantu abafisa ukuphumelela. Amabhizinisi abahluphekile ngabafuna isigubhu ngabafuna inhlanga zebhizinisi zomsebenzi ekutheni uphakama umsebenzi wakho ibhizinisi lakho lahambe noma unamathende noma unani ofisa ukuthi iphakame into zakho siyakwazi ukukusiza. Umsebenzi wana ekhaya lowo esiuphiwe nesiqhubeka ngawo kakhulu abantu esibasizayo. Sibonge kakhulu. Esitholela khona ke amanamba u079 26 80 238. Swaphinde 079 26 80 238. Mawufuna udokotela uDlamini ukwaceza lapha akhona isigodi sakhona kwa brush isiteshi kwaNdlovu eManazarethini. Kunabantu ke abaningi abafona endaweni ezikude iKZN uceza uanda Olundi ile ndawo esikuyo anda Olundi. Mawazi Olundi usuzokwazi ukuthi uceze ungaphansi koLundi. Sesenzela abaningi abasuke bengazi kwaceza ukuthi ukuphi kwaceza abayibuze. Silapha esikhona iKZN Olundi siphansi koLundi thina indawo yethu kwaceza isigodi kukwa brush line khona isiteshi wehla kwaNdlovu eManazarethini. Uzothola udokotela ke lapho unkunze emalundalunda uDlamini uzokunikeza usizo olufisayo nolufunayo ngoba sekuyisikhathi siqalile lo msebenzi siyiguda lendima iminyaka ibheke 20 sibhizi ngalo msebenzi. Lokusaqala uqala ku2007 sibhizi ngawo lo msebenzi kuze kube manje silokhu siqhubile selapha abantu baphila abantu bajabule futhi. Igama leli salethiwa ngabantu nabelaphi bendabuko. Kukhona ke ibheji elalibekiwe ukuthi kufuneka ukuthi kulapheke umuntu uyezwa. Lo muntu beneminyaka ebheke ku30 years umuntu logulayo. Uthela umuntu makuthiwa ndoda ungamlaphani amakhehla amanye athi mayibuka ubuso athi no kusemncane umfana lona uyangizwa. Ngoba beya ngokubuka ukuthi ingane. Kodwa abanye babesho bethi hayi usenesikhathi kulo msebenzi. Basho bathi usenesikhathi. Uthe manginqoba leyo msebenzi lo mangilapha lo muntu mayisinda. Ngase ngiphiwa leli igama Olundi la engaliphiwa khona kwathiwa ndoda awuseuba umbongiseni ngokwegama lakho lokuzalwa. Igama lakho lobunyanga eliyoqhubeka liphile emhlabeni udokotela unkunze emalundalunda. Ngoba ukhombisile ukuthi usumalundalunda kufana nobuso bakho nokukweya kwakho sibona ubuncane. Kuyakhomba ukuthi usuneminyaka kule ndima futhi unesiphiwo ngoba into ebalekile isiphiwo kulomsebenzi ngoba ungakwenza konke kodwa isiphiwo mawungenaso angeke abantu basinde.